Umphenyi waleli cala udalule ukuthi isisulu okuyisebenzi sasengadini uSipho Mahlangu sesinxeshezelwe ngokudutshulwa kwaso. So he told me he met with a family member and he was paid a sum of 250,000 rand. Umphenyi utshele inkantolo ukuthi abasolwa basaqhubeka nokungafuni ukusebenzisana nomthetho njengoba singakatholakali namanje isibhamu esasetshenziswa ukudubula ngosuku lwesigameko. The state has put all efforts to trace that firearm, from obtaining a search warrant to the premises where the crime scene was, to asking the accused where the firearms was. Ummeli wabasolwa uthi abukho ubufakazi obukhomba ukuthi abasolwa bayasazi isibhamu. The state itself wasn't able to state unequivocally that they know where the firearm is. There were so many people on the scene there, as we know, and there was a lot of chaos going on. Umbuso unxuse ukuba imantshi ingabashayi abasolwa ngoswazi olincane nakuba bewavumile amacala abo, ikakhulukazi uTobias Mugabe Madonodze okunguye obhekene necala lokuzama ukubulala. I'm asking for 5 years direct imprisonment. For the possession of a firearm, 12 years direct imprisonment. For the defeating the ends of justice, again, 12 months imprisonment. Abasolwa bazobuyela enkantolo ngolwesithathu olizayo nokuwusuku okulindeleke ukuthi bagwetshwe ngalo. uBellarmine Mugabe kanye noTobias Mugabe Madonodze baboshwa ngoNhlolanja kulandela isigameko sokudubula isisebenzi sasengadini emzini kaMugabe osendaweni yomntakabani eHyde Park eGoli.